Kwey'ngane zakwethu uhleleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili laphana wey'ngane zakwethu. Hey bafowethu zenzeka izinto laphana kumaskandi. Khumbula ukuthi uMthandeni Izolo ukhiphe i-album yakhe laphana. Bekunengoma laphana atalapha khona uthibela ethi angamdweba. Maqede athole konke 10/10. Abantu ke laphana sebayenza i-challenge le nto ey'nkundleni zokuxhumana bayazama ukumdweba laphana uthibela. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula uma uke wayibona lezi ithombe ey'dwetshwa abantu laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Ake sidibane laphana kwi-comment section yezwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ubona ukuthi abantu badweba kahle laphana wey'ngane zakwethu noma kudlalwa nguthibela. Uma umusha gcina subscribe gcina nebhell ukuze uzothola ama-notification njalo mas-post. Bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala, ngalala imbuzi ngayishaba, ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhala.